Yeah. Oh, my friend. Yeah, my friend. Yeah, my friend. Ngicela ukuthenga. Uthenga yini, my friend? Ngithenga idatha ya 25 rand. Oh, idatha ya 25 rand izoba 27 rand, my friend. 27 rand? Yeah. Why so expensive? Kodwa phela ngoba wena ngizokwenzela discount. Alright. Ikhipha umcula-ke wena mesilokhu uthi mabahambe uzobona ubani Khululeka, my friend. ozokwenzela Avuye discount. ingelosi njalo wena. Ngingilosi mina? No, my friend. Yeah, June. Yeah, my friend. Alright. Hamba kahle, my friend. Yaphila. Cela ungizame phela futhi ngamabhiki. Hayi, ubingelele ndawo. Ish, fethu phindile ukuthi ngikremile lana. Uzokrema amabhiki apha oshani ungafuna ukukhuluma nami. Ladies, mantombazane. Yeah, unjani? Hawu, akangaphendulo enhle. Mangikhumbula kahle ngathi ungaphinde angingeni. Hawu, wathi ngingaphinda ngikhulumise kuphi manje? Hawu, efonini sigcina ukukhuluma. Wathi, mara ngakutshela nje ukuthi ngangidlalela ngaleyana. Uyidlalela. Yazi June, yekela ngamabhiki. Hawu mfethu. Konke bethi ngakuthembisa kona, bethi kusangenzeka, bethi uma unginika leli thudlana phela. Uzongigibelisa kanjani ibhano usabukhala ngokuthi uBolt uyabiza? Hawu mfethu, awungithathe serious na, bethi ungibukisise kahle, bethi uphume kulokhu engangikusho, bethi angidlalela mina ngokunye. Kodwa bethi ngakuthembisa kona kusangenzeka. Angisona phela misilima, ngiyakwazi wena uthanda iskate. Hayi cha bona wathi wangibeka njengomuntu omubi. Hayibo, Ngangidlalela ngaleyana. wena nje oqala wangikhethisha 3 months onke ngitsho ukuthi ngikhuluma noChris Brown uthi uzongisa eParis. Hayi kodwa nawe enhlebe ngiyakujaja lapho. Okwangibonapho uChris Brown okhuluma isiZulu. Umuntu wayesakhula lapha nabathi sengimdala manje sengangimela mina. Okay, ngithembisa ukuthi uzo-answer ama-calls ami. Uzo-answer. Ngiyakuthanda ke. Ngibukana na my friend. Hey, Kabi. Angibezi ngenkabi ngaze ngibona le muntu. Hawu Makabi ngapela. Uyakhumbula ukuthi wathini mina qala ngapha? Le nto ukuthi ngifuna usisi wakho. Hayi shiyane ukuthi ufuna usisi wami. Phela wena wathi kumina ufuna ukusave inyanga nenyanga. Oh, yabona nosomizi indaba yokuseva nje. Imali ngangiyiseva esiningi kodwa lesiteleka lesamatekisi Mfowethu mina ngusompisi angisiwe usomizi. Kuyoze kube nini kanti ngikukhuza indaba yakho ngibiza ngigama wrong. Somizi, sompisi iyafana yonke into isefana iti. Hayi mancane futhi nakhona ungitshela ngesiteleka esenzeka nje usuku olulodwa usuku lolo. Kanti wena ubusave 10 nonyaka nonyaka. Nama 21 questions zakho nje ungibuza kuze kuphela unyaka. Hawu awusho. Sashona lesi silenda sakhe sinezingqoqani ngathi amathuba omsebenzi. Ngibhedela lapho ethana uthi baby grab my ass. Lebunyanya. Ingezefakela kanjena. Awudaki usona na wena uzombhedela. Hawu usothi ngidake. Mose uthi ngidake. Usofuna ungincisha manje mose uyothenga amakhaya naye esayitolo. Oh, ya kuhleli la unukepila usambe ngothenga ikhala kamnandi. Emase kuvele kudlula into enjena-ke laphana kuwa lapha eminyango Hayi ngiyazi la ngane yabhedo yokuza la kumina. wena unjalo-ke wena la ngane phela ngiyazi ukuthi wena wayishela ngiyakugaba manje usukwamdumisa ukuthi iyabheda yeke leyo nto kushimane lokho Yabheda la ngane nje iswamini ngiyakutshela le ngane ngiyayazi. Hayi kungayazi la wona kuphela kuphaya uphaya ukuthi. hayi wena udlala umona Azi hayi wena uzobheka. Dani! Uyichamela. Udlala